expression. Yes. This is my views, my expressions. La eThekwini ka Ace, and it's not every day. Uhlezi uzokakwa osisa bahle bamabhakabhaka futhi abajabulile. Oh, not baba. Well, linjani? Jabulile namhlanje. Ya ngijabulile shem ngendlela engijabule ngakhona. Ngijabulile. Para uwinanga nje. Noma ngingawinanga kodwa ngijabulile the way kwenzeke ngakhona ngijabulile idraw ngijabulele shem. Mapapa kazamile ngiyabongela egcineni. Bopapa kaniyo. Amabhaba kabedlalela ekhaya so abantu abaningi bebe expect ukuthi azowina manje mase ningasawini mandlala ekhaya and uyabheka kulama game amabili aniwadlalile nidliwe so coming to this game and we managed to get a draw so ngowakho ukubona usukhona umehluko khona into ezoshintsha moving forward. Ngibingelele abalaleli ngibingelele nababukeli. Yes. Emdlalweni although ngifike late. Yeah. Sibe late shem sifike bese kwi half time like say late. Yeah. Kodwa ngendlela ekwenzeke ngayo mina ngifika iPirates seyidlala ngempela. Yeah. Ngifika nje seyidlala ngempela. So sikujabulele indlela yenze ngase kujabulele bese vele ucoach and bese ucoach bese sicabanga vele kumdedela. Awufika. Awufika. Awukwazi phela ukuthi ungathi uyafika manje kuyaba i-team yakho iyashaywa. Yeah. Ishawe iphindi ishawe bekade yenza kahle all along. Yeah. Ngokufika kwakho i-team siyashaywa. So ke sijabule shame iSundowns i-team ephezulu ngempela. Okay. Esabeka futhi noma bayayisaba so like besibheke thina ukuthi mhlambe singashawa noma ngo4-0 kodwa shame hayi sijabule kakhulu. So no 1-1 you treat it as a win. As a win kithi. It's as a win kithi. Sijabule kakhulu we are so happy. You know Bhakaniya now ngiyibona injabulo kwani ngikubone lapho ushaya ngivosho. Ngibona ushaya ngivosho lapha. So manje wena nawe ithini yakhe injabulo ngoba nikwazile ukuthi niwuthole 1-1 at least andliwanga Sundowns. Yeah mina ngijabule ukuthi uyayisaba. Yeah mina ngijabulela ukuthi nje asidliwanga yona into engijabulelayo because besinalowo ukuthi izoshaya iSundowns futhi nabantu ke vele ke amanye ama teams like uThomi ikhosi leli belithi nje vele sizodliwa so sijabulile ukuthi nje sibe no 1-1 at least sa draw. Inkosi lisi bekufanele nicela iSundowns befanele icela iKaizer Chiefs idlale le game ibizonishaya. Ngeke phela hayi besosathi angeke ngekho ikhosi. Well no ngiyabonga kakhulu congratulations isazodlula ke kiwe Loftus ke manje kuba kwa Sundowns next week so ubona kanjani khona sobabhaqa lapha ake sobabhaqa ke this time around phezulu kuyobo pass na phezulu if bengaqhubeka kanje sizayishaya iSundowns we can beat Sundowns I'm telling you we can beat them if nje bengabamba ngale position ebekade bekuyona manje njengoba umdlalo bosoyophela nje we can beat them. Hayi no ngiyabonga kakhulu asitshele nabantu lapho ukuthi abasubscribe My Views My Expressions. Please subscribe on My Views My Expressions. Let's go. Please subscribe to My Views My Expression. Yes. This is My Views My Expressions khona lapha eThekwini ka Ace Butchery la eduze kwami ngihleli eduze kwabhakabhaka. The final score is 1-1. Ngibona ibhakabhaka lijuluka hayi kodwa cha umfana usibelebele wathi hayi lutho not yet amabhakabhaka azodliwa bhakabhaka hamba kanjani akaphila fethu hamba kanjani. How did you see this game yanamhlanje? iSundowns yona iqale yasithusa but sihloniphile mangibheka mina sizuke saqale sayisaba masiqala igame yabona ukubethwa siqale the way esidlale ngakhona after 75 minutes ngabe siwinile. So ungathi yini pho ethanda ukuthi ibe inkinga for the past 2 games for amabhakabhaka because as you are saying ukuthi around 75 minutes we saw a different Pirates of which abantu abaningi bathi had we seen le Pirates kanje ngabe nalama game la wadlule awiniwe amabhakabhaka. Tactics of coach. Sure. Awukwazi ukushintsha the squad that was winning last year and then we change the whole 11
players. Yeah. Like i-problem ka-coach la ubelukani like yabona namhlanje into ayenze kahle ukufaka uFan Royal ukufaka uMbatha eswini because you need stability eswini. You need someone on a confidence we right back. Sure. So for lokho nje coach ilama tactics abafana angawashintsha from eqala kuma past 2 games lokanini eswadlalile because if ungabuka lama game ayi2 eswadlulile ubuke nale game yanamhlanje uzoyibona lento engisho ukuthi i-right back yethu bishaya i-midfield yethu bishake kakhulu but namhlanje ustabilize ngoMbatha. So moving forward you are confident ukuthi ucoach usazokwenza izinto ezibukwayo bafa anginayo sure awujonga mna nawe uyasho ukuthi ama-tactics akhe manje wenze kahle. I-problem I will tell you something into engicabanga ngayo namhlanje ischeme adlale ngasuccess sakhe someone inherited. Yes, maybe what they do, maybe they say first game, the second game, they said we give you the authority yenza yonke into efunayo but babonke ama-tactics akhe awekho right but namhlanje sithine sizokunikeza i-line up ozodlala ngayo. Usho ukuthi akuyena ucoach obecoach yena becoacha but i-line up akusiye yakhe. akuyona No, akusiye yakhe. well bhakabhaka ake sikubongele ukuthi at least utholile 1-1 moving forward anything can still happen in Loftus. Kunzima bafo kufanele siqale sibuyele kwi-goal sometimes i-goal away goal so now it's a must ukuthi kufanele sikore i-goal kwi-Sundowns which is not easy. Well, kuzobonakala. Well, that's just about it on my views, my expressions. La eThekwini, bathi kwa Ace Butchery, Happy Women's Month. Wamuhle. Thank you, ngiyabonga kakhulu and sijabulile namhlanje. But awinanga nje ujabule kahle. Khuleka angithi kuba i-draw ekhaya labo and then they are going to the slaughterhouse. Yes. Loftus. No, we're not going to Loftus this time. We're going to Lucas Moripe Stadium. That's what we call our slaughterhouse. They're not going to come back. But khona sisakade bela bathi nina niyarobha ngoba ngicela amanzi. So iground niyalimanzi. No, that's our play. Angithi nabo khona abakwenzayo. So thina sicela amanzi bona so they are cooking. They are cooking it. Namhlanje mbona usawoti and all those things. Exactly. But thina ngale we call it a slaughterhouse. I promise you. They're going bazoyisuthi ndu. Well, let's go to this game. Yazi bese sithi siyabuka second half bese sithi Sundowns is going to balance things. We see our coach lapha be discuss angazi ukuthi ba discussani but Orlando Pirates managed to get an equalizer. Yeah, I think what happened today ukuthi ukuphuma kukaMshishi I think kuthe ukudisturba kancane and then kwase kudestabilize i-team nakho ke noSaleze selimali. So now I think even the players you could see ukuthi we were really lacking ukuthi si attack now and then ukuphuma futhi kuka Slender kwenze kwaba ne gap nakhona then kwathatha isikhathi ukuthi ama-sub ka-coach akwazi ukuthi ahlangane. That's when i-Pirates ikwazileke ukuthi i-attack kakhulu but I think it's something that we can work on masesiya kwi-second leg. Definitely we will work on it. You speak about Matthews. So many people Amasandawana were not happy with Matthews previously, even with CAF Champions League. But recently we're seeing him, we are assist and he's coming very well. When Angokwako, Matthews ungathini ngayo? For me now, because I'm coming from Durban branch, we've got one rule: we don't asibagxeka abadlali. Matthews is a good football player. It's only that khona ikhathi la esesibone khona ukuthi akenzi kahle but that doesn't mean kufuneka ucoach amshintshe. No, he's a very good player and we still believe in him and we want him to now and again at ukhuphula amasokisi but we love him and we behind him. Yeah. Nali bhakabhaka la lithe lizokuthela induku uma sekuyiwa yini ke sekudlalela. Ngicela phinde lokho abekusho kuwe ngoba bengingekho. Ngicela kuphinde. Useyahleka manje. Ngihlekisa ukuthi vele ngiyazi sokuthela induku khuleka. Uthe bathela iground ngamanzi wena abadlali bakho bashibilile. Ayikuphi kona. Kodwa nje ayikhuleka. Ilokhu phela singakusho. Sokuthela induku. Mase sifika lapha it's a slaughterhouse now uyazi. Awusho nje igame lana ke nashaya khona iSundowns sise Lucas Moripe Stadium. Ngesikhathi esidlule sikhuluma nge Now we talk about history. We're going back to the history. Hayi siyaphi kwi history. Siyaphi kwi
history. Asilapho. Asilapho. Most especially MTN 8 ithi sendlala ama game awu6 kwi semi-final washawa 4 wawina 2. Yes, we agree. But this is a new season. Sila, it's a new season, it's a new coach. We believe in our coach. So what happened, and iloke sokulungisa Slaughterhouse next week. And ground izobeliye. Abakama Minzela angeke baze baphuphe abakhohle. Enabo lokugcina Kuyobonakala kuqoqo. niyochela futhi egroundini. Kuthiwa niyachela nini egroundini. Ubezwile namhlanje azange bambize uTito. Abambizanga uTito ngoba azange kulunge kahle. Tito. No, ngiyabonga ladies and happy Women's Month. And I hope nisaphatheke kahle. All right, siyabonga kakhulu ke.